Hi guys, sanibonani izigane kwethu. Welcome back to my YouTube channel. So ke namhlanje sikhuluma ngomfana futhi kunene oneminyaka engu-37 othathe wabulala uAyanda Mjilo obe neminyaka ewu-23. Boyanda Mjilo oyabonga Mjilo wanyamalala ngosuku kuzoba uKhisimuso kwaseke sekuphuma ke isimemezelo sokuthi bacela ukubhekiswa kona. Kutheke ke einsukwini kwase kuyatholakala ukuthi cha lo wesifazane wahamba no wesilisa ayesebenza naye begcina ukubonana endaweni yaseNews Cafe eMhlanga. Ngokusho kwamakhamera ke kwase bebonana bengena emotweni umfana futhi kunene wabe sebuzwa wayesethi akambonanga kodwa ethe uphenyo lwamaphoyisa kuqhubeka etholakala egqetshiwe eNanda wayabonga endlini kamfana futhi. Umfana futhi uvelile ke izolo enkantolo yeMantshi eThekwini wasithi ke ucela ukuthi cha akasamukela isicelo sebheli akathanda uba ngaphandle. Inkantolo ke besihlehlisa icala ukuze ethola ubufakazi obusha obuningi kanye nolibofuzo ihlehlisela inyanga ezayo okusho ukuthi umfana futhi usazobhadla ejele ahlala ibukeka ke engumuntu sebemshaya nokumshaya. Ake uzwe ke abazali okanye umalume wemntwana lo oshonile ekhuluma edlinza esho ukuthi ubefisa kwenzakaleni. Ngabona into ebuhlungu ukuthi sesivela ku-TV ngendaba ezingekho zinhle zokulahlekelwa ilunga lomndeni. Udaba lifikile kumina, mina ngihlala eHammersdale but bakhuluma nami odadewethu njengobhuti omdala. Ngase ngiyasho ukuthi hayi sosizakala mangatholakala i-footage ngoba iyona ezositshela ukuthi ube nobani laphaya kwenzakalani. Well bayile khona baphinde babuyela bayithola but still mina angikwazi ungalifihla iqiniso. Abantu abasebenza enkantolo ake benza umsebenzi wabo ngoba umuntu ohlala kakhulu e-office akakunikezi lento ye-field work ukuthi kwenzakalani ngaphandle. Ukube bayabenza ubulungiswa kahle nabaphume bafundise umphakathi ngamalungelo abo baphinde bafundise ngoba ikhona i-family advocacy within i-Department of Justice whereby makunama-queries even including ama-relationships banga-intervene ikhulunywe lento. Se-frustration iyangikhathaza ngoba abanye noma bengakwazi ukukhuluma noNontobeko bebuza kumina ukuthi bekwenzakalani bekwenzekeni. Angimazi umlisa, angifisi futhi ukumazi ngoba ngeke azangibuyiselwe ayabonga back but mina sengibuka ukuthi kuze kufika kulesimo ngabe womuntu oyekhuliseke kanjani ngoba isikhathi esiningi sibuka isilonda angabe sibuka umsuka wesilonda. Njengoba ngisho kubaba uNdunankulu ukuthi abasisize basifundisele amasiko abantu ngoba ezinye zezinto eziyilezi inkinga ingoba asifundisekile ngamasiko akwaZulu. Kwenzeka yonke into nje abantu abayithandayo kungashiwo lutho kukhulunywe kuthiwe siyalwisana no-gender based violence 16 days of activism but umbuzo uthi ngabe uyafikani kulezi indawo ezama-remote rural areas? No, because kune-power struggle ekhona ukuthi nomunye ufuna ukubona kwalo ukuthi yena one-power nomunye umphakathi ubuhlupheka ngasemuva. So nje ngifrustrated kakhulu and ukube kuyangami ngabe ngithola abazali bakhe ngikwazi ukukhuluma kahle nabo ngoba ibona bamazi kangcono because njoba kukanjena ayikho into esingayisho ngaphandle kokuthi silimele sibuhlungu but mhlambe bathinta umndeni oronke thina sibona abantu bempi ngeke size si-retaliate but sifuna umthetho udlala indawo yawo ngoba ekugcineni fanele ubulungiswa benzeke not kaMjilo kuphela. You know ukuthi lo muntu nje bethinte thina kukhona nama-relatives within i-family ekufanele bashintshe iy'nhlelo zabo manje bathole ukuthi sifihlane yonke lona. Kufanele umuntu aqale phansi yokukhuluma nabantu abadala ukuthi masisuka la senze njani. Silapha namhlanje ngoba lezi gameko zokubulawa kwabantu besifazane nezingane kwaZulu-Natal
zibonakala zivamile manje. Nondunankulu-ke waKwaZulu Natal uThami akazibekanga phansi uyesehamba uyolandela licala wabonakala inkantolo efuna ukuthamela kahle ezwe ukuthi liqale kanjani nokuthi azi ukuthi kuphila kanjani. Ubese-ke naye esebhodla emswaneni esho ukuthi cha lento yokubulawa kwabantu besifazane ekhezeni ibonakala eyisihlanga singakwazi ukuphendula. Sinabola namhlanje ukuze nabaqonde ukuthi masibuyele emphakathini siyoxoxa nemphakathi sibe siqonda ukwenzakalani ngoba isimo esibi la esithi siyacela abantu bakwaZulu Natal bonke ngaba abamabhizinisi noma abomholi bomdaba amakhosi nezinduna noma abamabandla namakhansela na wonke nje abahola abakhona emphakathini ukuba basukume baxoxe nemphakathi ngalenkinga le ekhona esifundazweni kwaZulu Natal ukuze ngempela esiyikhuze iphele kodwa nabahola imindeni yabo nabo obaba nomama kufanele bahlale phansi nemindeni yabo baxoxe ngalolu dlame olubhekiswa besifazane nezingane ngoba ludlame olukhona ngempela ade ngikhuluma nje nomndeni la kaNdodakazi wethu lo okamjilo ngilalele nje ukuthi ngabe ngaphela khona abaqondayo yini ukuthi kwenzakalani yini engasidalelo kuyacaca nje ukuthi ubulwane obukhona kubantu besilisa abanobulwane obubi bokuthi fanele kuze kuphume imphefumulo ngempela ngoba uyacabanga labantu ukuthi bayasebenza bonke isizathu sokuthi angaza ubulala umuntu asebenza naye ngabe yisiphi okhombisa ukuthi kunobulwane obukhona kodwa ke njengoba namabandla kufanele bakhulekele lokhu ngiyacela kubantu baKwaZulu Natal ukuthi wonke umuntu okhona esifundazweni akube khona ngempela akwenzayo siliqede lelo dlame abantu besifazane fanele behlale bephephile ingane fanele ihlale iphephile.